Lingcebo. Wena usiphephelo sengcebo yami. Nganyeti ekhanya kwami. Wena ke uthanze ngimi nemazulu angithanzele wena. Ngiyathi labaningi abathanzi kusibona sizawonye. Sine nzawonye sidawucothoza. Satha sisekelo selithambo lethu silibeke emazulwini. Phela lithambo lami nawe lijulile ngiyajula lifanele lutho. Mina ke angikhoni ngawo manginawe ngiva ngiyaphelelisa. Phela yami inhliziyo ivele ibhakude isho ukuthi lona ke ngumafa sihlahlane wami. Nguyena libambo lwami. Mina bese ngenathemba ngenibona amathemba basathembeke. Bengithi sekude lithambo langempela mina kwangempela ngihlala nawe somphela. Ngiyokuthanza noma sebathi lempo yethu ayendeke. Kuwe ngiyophingelela ndoni yamanzi ndokuvikela. Bamba sandla sami ngeswele lapha ngapheshela kwanhliziyo ngise. Kodwa manje sondela kimi. Ngikufakela uhayela legolide. Ngiyakuthembisa mina ngidawuthembeka kulabo athembekile ngidawuthembeka. Ngakothembeka akini maguma ngidawagega ngeligege. Lapho maketala sachipitila nyembeti. Ngesula mnyembeti ngidawumesula. Phela mina nawe kulabancobile sesincebile. Uyathini? Lesinye isikhathi ngifikela ukuthuka ukuthi wena kulabathulu ngakhetha mina. Noko ke wena sengukhethile ngithi ke wena ungumafa sihlahlane wami. Mina nawe siyawuhlangana kwasihliziyo ngise. Siyibambile le ndlela yothando. Azana lo mdzala wethi insuku asho ukuthi laba ngibo lebafanele isimnyameze idele. Phela wena uthandwa yini? Usibuhlezi mbongazi okhulekayo.